Asiphinde futhi sikubingelele kumkhanya kude TV. Abona nje indaba enombolo. Yo. Angifuni qamamanga angithandi into ehlukumeza omunye umuntu. Angithandi ukubona umuntu ehlukumezeka. That's my life. Angithandi ukubona umuntu ehlukumezeka. Inombolo into engifike ngayibona ejele. Yoko kuyahlunyezwa lapha. Kuyahlunyezwa kakhulu. And inombolo angiyithathanga izathu ukuthi inombolo ngayithatha. Ingoba ngangibona ukuthi ngizohlukumezeka. And icondition yami futhi enhliziyo ngeke ngikwazi ukuthatha inombolo. Abantu engibabone beshaya inombolo kunomunye nje umfowethu owengene ngecase ecishe ifane neyami. Yena babemgwebe u5 years. Ngoba kwathiwa akahamba okwazi iphoyisa ukuze akhuphukelwe imendlela la enombolweni kuma 26. Because angifuni ukuthi bengadwa ama 26 but bengiclose nabantu abanye ekade beyama 26 abanye bawona ama 26. Obviously mungena kuneside mungena eminyango la kwa right khona la kwa left nakulezi indle eshaya inombolo for ucacisa ukuthi uyangapi. So ke most of the time abantu bengizwana nabo beba side ni la kwa right osho ukuthi bangama 26. So ebegwetshwe u5 years ngimshiye ngaphakathi ngoba owagwaza iphoyisa wagwetshwa 20 years. So manje uyabona lo muntu impilo yakhe manje isistuck just because of inombolo la khona kuthiwa uyachanyelwa ufuna umfanele ugumula isidwaba uma usaseyitephisini ezincane ugqoka isidwaba like ma 28 ugqoka isidwaba ufuna ugumula isidwaba uyachanyelwa khona babizwa ngoGrey kuma 26 uGrey yini lebalala lapha nendawo basukuyilo ilaba amagunya ababasomayo. So manje ibo yonke lonto le ukuthi angizofika nini lapho ngibhizi ngisonyo omunye umfana every now and again because musabo uma uzoba yi26 usabo ukugwaza umuntu kufanele bekusome ube uGrey ubawashela izitsha uyabawashela ufana negel labo uyabawashela washa izitsha bayakusoma kuyalalwana kwinombolo umuntu nje ongathi akulalwana inombolo unamanga kwinombolo kuyalalwana angishanga inombolo 100%. Not amasingabiza umuntu oshaya inombolo ngokweqiniso akhulume futhi iqiniso vele kuneyimfihlo zabo abangeke beze beyikhuluma abayihide imfihlo zabo kodwa iqiniso because ngihlale nabo ngahlala futhi endlini eshaya inombolo ngesikhathi iB3 abanye bayokhumbula iB3 sihlakazo kwathathwa wonke umuntu kwathi uyayishaya inombolo noma uyishaya ubungena noma yiphi indlu ngahlala endlini eshaya inombolo. I saw that ngikubonile kunomfana nje owayengitshela ukuthi yena uGrey bayamlala nje wafuthi wayenganamahlona lokho bayamlala lamagunya ezuthi ulalwa obani. So ke ungakubiza ukuthini lokho because bonje manje ungabiza umuntu wenombolo 26 ulibiza ngoGrey ningaxabana lingakugwaza isiphi isizathu ngoba uGrey ikufana negel kubona. So ke izathu zami zonke lezo ukuthi angikwazi ukuthatha inombolo and nanokuthi vele ngangene ngikholo sengiresearcha yonke ngendaba yayo lento leyo ngingafuni indaba yenombolo ngibona vele lento izongibuyisela emuva kuyaqotsholwa lapha ya kuseni uthi kuvuka kuyaqotsholwa fanele sekuvukile la niyaqobola yonke lento leyo kumasha kanjani yonke lekhulu ntambama kuyaqotsholwa kwenziwa yonke into niyavuka la thoni ngamasosha fanele hambe niyozama njengososha nibuye nilethe la kumagunyeni into yakho awuyiphatheli uma uthi evisiteni wabuya with something akuyona yakho eyethu fanele uyihambise kumuntu othile kubo yena mawubuyeni mawuthu ekhakeni bebeniphathela ama 20 awu5 uzothatha ama 20 awu4 akona wakho awakho i20 eyodwa yakho mohambe umubuye nama 30 awu3 awu2 akona wakho eyodwa yakho mhlawumbe uzocatshunela unikezwe ubuye nama vest awu2 eyodwa kuyona yakho mhlawumbe futhi ugcina ungathola ngisho eyodwa thwa isebenzele mawuyifuna. So inombolo somehow inokuhlukumezana ayiseyona lento esicabanga ukuthi ayiyona before nalabo babeyisungulele into ethile njengamanje
ima ngibabuka mina abantu ade besenombolweni bebehlukumezeka abaningi bakhona abanye babo bebeze besho abaphuma futhi kuyona abaphumile futhi kuyona mhlawumbe bashunyayezwa baba right bayasho ukuthi ayinombolo njengamanje ayisafani nasekuqaleni abantu babeboshwe ekuqaleni ngama 90s bayakutshetha inombolo yayinje ekuqaleni manje ayisekho njengoba injalo ngoba kunezinto ababekutshela zona ukuthi sasingamgwaza ubani sasingakwenza ukuthi sasa manje sekuyisibindo soyinto ehlangene so I decided ukuthi nje enombolweni angizungena kuyona angiyithandi inombolo so izandla zami zokuthi ngiyithanda inombolo ngangafuna ukuyibona mina sengiyigele labanye abafana o mina ke sekuthiwa angisoma umfana kwangeke uze kusound kumina ngangeke ngize ngikuthande or else kufike uNdlunkulu machila ungilethele something sengiyayithatha mina ngiyayilokhuzana noma bafike lo babophungula bafike lo bani bafike uma bafike bonke abantu othole bafike bangilethele something ngiyayithatha lento mangibuya na visiteni ithathwa umfana angisakwazi ukudla into engifuna ukidla angisafuni ukwazi futhi ukugqoka lento abangiphathele yona ngoba bangiphathela ama underwear noma amasokisi uzowathatha igunya thizeni izimfanele ozoyithatha kahlahle inombolo nje is not good at all ayikho right into yangibalekisa ezinye zalokho ke abanye bathi usukubalisa ubugwala I think obunye ubugwala obangeza ngabalekela inombolo ngicabanga nje ezinye zezinto lezo ezenza nje ukuthi inombolo ngingayithathi at all and okunye futhi lapha ya enombolweni nabo bebodwa enombolweni iqinisa abanalo just because uyabona ukuthi umuntu oshaya inombolo akakhulumi nephoyisa but when the same time uyambona ukusekhuluma nephoyisa sekuyaseshwa ntambama uthi uyezwa ukuthi hayi bekungama 28 ayompimpa ama 26 ukuthi awelwe yini yonke lento leyo ama drugs or everything nje iningi into ekhona enombolweni engekho right but engiyibonile beyenza abafowethu I'm not against it ke futhi ngize ngibe against yona but mina njengomthombo waZulu angiyithandi ngoba kunabanye abafowethu abahleli lapha ngaphakathi ngenxa yokuthi babeshaya yona inombolo kuma kufanele bebaphumile abaphumile ngezizathu zokuthi babhizi nenombolo bashaye inombolo baze bangena kwamanye amacala esejeleke kanti iminyaka sejele uma ugwetshwe 5 years ushaya njengoba unjalo awukhona lokuthi mhlawumbe uma ugwetshele uzoshaya iminyaka emingaka no so ke iningi into eyenzakalayo lapha ngaphakathi kakhulukazi enombolweni engekho right ngokwenombolo kufanele lenze lezi nithathe ixupo nenze lezi ithiwa kubizwa ukuthi ijokojoko izinto ezicicile enzokwaza ngaza abantu imagine ke uyakwazi umuntu mhlawumbe awumazi umuntu ihlobo sakho yamkwazi uyashona and bebeshona ngempela abanye abantu and futhi lapho musukwazi umuntu kufanele akushaya amaphoyisa uthula ungakhali uze phela uthole ilevel elandelayo umuntu uphakamile muphakama nje ukuzunika imendlela akufanele uzwala ukhala wakhala isasebenza into yakho and ngibabonile beshona phambi kwami beshawa beshona eWestville ayi kwenye indawo B3 one of the guys nje owayethunga lapha ya thunga kahle kanjani umfana ene talent lokuthunga thunga nje ngesandla kungathi kuthunga umshini wenza yona lento wabuyele esephumile nombolweni wabuyela kuma 26 bamshaya wakwazi uyiboshwe ezu2 same time amshaya amaphoyisa washona same time so yayibona lonto le usetshele ngala ingane zakho yilindile uncane wesesalelo 2 years aphuma fanele uyaphuma nje kulonyaka ngalezi ingane zakho yilindile ukuthi uyaphuma ngalo babuya boy wena ubusiness nombolo ngala washona akena yet I can count endless abantu abashone phambi kwami 3 nombolo club there are more than 20 kule minyaka engihlala eJele there are more than 20